uDr Phutulona wayedume ngokuthi uDr Love ngoba wayekwazi ukuhlanganisa imndeni kwakuthi lapho abantu bexakekile beze kuyena abasize ukuze imndeni yabo iqine. Yini inkinga baba? Ke namulato ke yena yasibanga umulato. Wasiba urikisi mwakhe uDr. Ngicela singene ngale consulting room yami silungise le. uDr Phuthu ayibaluleke baba ukuthi beze kuye ezobaluleka ukuze imizi yabo iqine. Ntate Moloyi umama uyangitshela endlini ukuthi I'm satisfied ngathi uyamrobha. Ngizokutshela secret. I'm telling you the secret now. Wena unankinga ngokupoporile yonke into igazi lakho li right. The problem is one. Wena ufuna ukuyifaka uyikhiphe njengenkukhu. It's not right. I'm teaching you how to be romantic. Eish, nekausi lakho libhobokile. These are some of the things that turns women off. Azumama into eziso uvana abe nam athule. So I'm telling you a secret. What? Uzoba right baba Moloyi. Abakuloyanga, awuna nix wena, umama sendlini akana problem. Ukuthi nje wena ufika nje ufuna ukufaka uphume. No, akusikhawashi le, wash and go. Umuntu wakho. No, unana ke dlale ka mlomo wa ka ke sune msadi. Yabona ntate Moloyi. Umama sekhaya, ungamsabi. Mele umsatisfy. Umnike yonke pump and grind. Udlala bo Al Kelly or abo bani. Umsatisfy. Otherwise uzomthola lesikhangene ema-hostel awurele ezikhangene akuletheli AIDS endlini ngoba wena uyamrobha. Ngizofface. Awunashukela awunanix ngokucheck-in. Umama umqala la phansi ukhuphuke naye. Ungacabanga ukuthi uzohlanza, never uhlanze. Just pump and grind. Just pump and grind. Just pump and grind. Angakajuluki ungamyeki ngoba umuntu wakho. Angizwa ntate Moloyi. Yeah, umuntu wakho manje ngizokunika iViagra. If ayisebenzi ungitshele ngizokunika inamba yomunye ubaba waseFosloras. Ngizokunika inamba kaNcumala akupeyite nje akuphalazise insimbi ime 24 hours. Mama sekhaya. Mama naye wayeluleka ukuthi ayiphathe kahle indoda yakhe. Ngikhulumile nobaba. Okay. Ya ngomtshele yonke into mele niyenze. Mara nawe mele ugeze. Into yenza ukuthi angami lento anigezi niyakorobha nidlala amajimoyi nenze yonke lento ningafuni imisebenzi mawufika endlini uthulukile uyanuka ubaba akuvuke lutho so ngicela nigeze take a bath or a shower Okay. uzoqala phansi akhuphuke nawe uyayibona icleavage baba uyayibona udlale ngayo icleavage uyobe sekante uma uzokusatisfy akanankinga akanashukela akanalutho ukuthi nje cela ugeze. Tale wa Dr. Yeah, okay. Wavuka baba Moloyi. Nihambe ya.